ngibingelele ikhulu izihubelo izivakashela. Ngibingelele nomongameli weNkatha Freedom Party. Sekubeka nje nabo bonke abantu abathi bashiya imisebenzi yabo beza la. Ngithi inkosi zibabusise. Mantwana baNkulunkulu libone ekuseni ngiyeze inkosi yamaqadi inkonzo. Wakuvele kwenziwa njalo eqaleni umkhulu inyanga yezile ethi bakuyileli isabatha lokuvala umhlana July. Bese inkonzo yasekuseni linika inkosi yamaqadi yasemini esiphathwa uyena umkhulu. Izaba ukubuyisela izinto ey'ndoyini. Ukube yayingekho amaqadi la ngabe noMnazaretha baphela. Ngesikhathi inkosi ezala lenkosi ekhona yamaqadi ithatha isifungo sokuba iNazaretha ngesikhathi samkhulu ilanga. Wathi umkhulu mase eyibhabhadisa wathi namhlanje ngitholile inkosana yayo uMnazaretha. Nangesikhathi umkhulu ilanga esesithele sekumkhulu inyanga yezulu ekhona. Kwaba yiyona inkosi yamaqadi yathi baba isho umkhulu awuphuma umhlangano sishayisa sophuma umhlangano wakuzophuma umhlangano eNdlangakazi wawusuphuma-ke ngalo igadi leli elidala. Nanamhlanje-ke leli igadi elikhona liphumele noMnazaretha kwazi kwaba yilesikhathi njengoba sihlangene sibaningi kanje namhlanje. Sihamba nalo inkantolo limile lithi unyazi inkosi angiyazi inkosi. Nangesikhathi besifakele amaphepha ngaphansi sebezenze zonke izinto sebezomemezela lila gama leli abalimemezela abantu ababethi likhona. Angazi igadi la ibamba kanjani lelo nakonakala la selimemeza leli lami iqala igama. Nalo lesibili labanyezelo kodwa-ke ukumezela kwalo akuthathanga isikhathi ngoba elami lisekhona namhlanje. Into nobuNkulunkulu ayifi kodwa manje mayinobuNkulunkulu obushodayo iyafa iphele. Ngiyabonga uMnazaretha kuba namhlanje umkhulu ngimkhumbule. Ngikhumbula ethi lo muzi ufuna ukushintsha ube yiminisiti. Namhlanje ngiyabona uMnazaretha nikhuthele neyakha amaflat nakamaflat eBizansi. Niyakhuphuka lo muzi usuqala ukukhalaza. La indlu yesonto. Ukuthi siyayithanda into yini ngiyazenzela. Nakha indlu yamavisitor ngaphakathi eSpace.
ngathi uNkulunkulu anika amandla inkosi ilusisi. Manje anginazi maselilwane kanje ukuthi yothi kufiwa kuthiwa kodwa ngizolo ngishile ukuthi namanje ngakaphelile. Yaseza abanye. Iqiniso umhlaba uzophela. Nize ngayo lento yemali zethu ayinhle. Lokhu sebagcwaliswa yinina. Fanele nikhathalele nipolishi nithanda. Ngoba nayithola mahala ithengwa lento. Wena wabona laba ingubo emhlophe uyangena. Bazofuna lento le. Ela ekhaya. Ngoba la ekhaya zikhona izinto konke khona. Mawufuna ukugana uyagana. Mawufuna abantwana uyabathola. Mawufuna umuzi ungenamuzi sikulike isibusiso ugcina usutholile umuzi. Ngithanda ukwazisa laba abafika ukuthi namhlanje umhlangano uyavalwa. Akekho ozophuma ngaphethe lutho, wonke umuntu uzophuma nesibusiso. Lo kade fike nokufa. Ngiyacela ushebe bakuthathe bakushiye la ahambe esipilini. Ubheke baba lapho. Uma sitangela abantu zangasisuka sizogezwa. Amen. Amen. Sizobhala lamagama ethu incwadi yokuphila. Amen. Awufundeke lapho baba. Mateyu 19:29. Ngiyanimema ngiyababongela-ke laba abangayigqokeli ngokwemhlophe. Ngihlale ehlele kubona ukubona ushembese senyameni. Abaningi abambona ushembese senyameni ubona sebelolizayo. Yanimema
bashiya nabanye ihlobo zabo bashiya konke abanako ngoba bethanda ushembe bashiya namazabo ngenxa yegama lami bayakwemukelisa okuphindiwe kaningi badle ifa lokuphila ophakade kuyinhlanhla-ke maNazaretha ubona ushembe esesinyameni abaningi bambona sebengalephi eshiya kwethuna ngoba ushembe yenye ushembe ungathi yinto uma ukhuluma ngoshembe ukhuluma nabantu abangamazi ushembe bake babona ukuthi uphila newani kanti uxoxa iqiniso ushembe uyakwazi ukuthi umuntu okade engayitholi ingane bese ebuya nomkhonyana wakhe bezala bezobika ukuthi baba siyacela sisineminyaka sishadile ingane sethu bese leka liyiga bese kumbaleka sithi inkosi ibusise amen masithe inkosi ibusise konke kuyafezeka amen into efanele niyazi maNazaretha lenkonzo yenu ithandeni uthi mina ngiyacasuka manginibona niphikisana nabe inkonzo ngoba phela umuntu uyikhethela yena inkonzo ethandwa inhliziyo yakhe inkonzo akuyona into lokuniphikisana amen thatha indlela ngithatha imindlela siyohlala phezulu ezulwini yinye futhi into efanele niyazi maNazaretha ukuthi usheba le inkonzo yakhe azange ayithekele kumuntu kepha yehlala noNkulunkulu wayifaka emthanjeni kababa omkhulu umkalelo lwabo akazange ayithekele komunye umuntu akazange ayolifundela iBhayibheli kodwa wonke kwehla noNkulunkulu wakufaka ikhanda lakhe nasemthanjeni njengoba sisekhona namhlanje amen futhi maNazaretha lohamba nikhathale ayikho inkosi eyofana nokuNazaretha amen niyabona ngabona umuntu eniphikisa elwa nokuNazaretha ningakhohlwa kuthi noma mkhulu amadimoni ayimphikisa ethi shebe la khona uthi abantu abaphile thina sithi abafa yeke yaphela-ke leyo nto maNazaretha nina manihlanganyela nabo ngiyengizwe kuthiwa khona umuntu othi yena silifundela iBhayibheli kanti likabani iBhayibheli wena nombani ofuna ukulifunda iBhayibheli lifana nebhola mawegrawundini kuthiwa uyodlala ibhola mawubena iBhayibheli uya endlini yokhozela akekho lelungelo lokuthi omunye angalifunda iBhayibheli ningavumi weMaNazaretha hambe nivishwele abantu abamayimpapanizi umgaqo bendayisele ukuthi uphaphama angiyena uphaphama mina kushela lento maNazaretha ifa leni lokuphila engane bangena muntu manje nina ngoba niyabazi uNazaretha nizohluthuka umuntu mayiniphikisa msana uhlanganyela nabo
lento ifa lento lokuphila abantwana baNkulunkulu. Uyabona mina nginithume eNazaretha ngikhona ngikho. uShembe uyinto esikuyikhona noma ingekho. La ngekho khona uShembe ukhona. Ngommemeza uyasabela. Anophasopa lento ukuthi la khona ubungcwele. Sathane usuke khona. Ezama ukuhlubula ubungcwele kulabo abangcwele. Ngoba umthetho waSathane akayifuni into lokungcwele. Ngiyancela ke bantwana bami ningahlanganyeli nabantu abazonihlubula. Aze lo muntu afunde nina amaNazaretha yini ufuna nini? Ninihlubule. Usuke isula ke umuntu lo nokuNazaretha. Yelina khona umfana. Wasibili. Ngani sasikade siduleke babe ngekho noshampu bokwasha amakhanda. AmaNazaretha nolebo bethu lebhebhizi. Manje befunda ke esikoleni nalo mfana. Bakhula. Bathe sebekhulile wathi lo mfana eyisalo wakasibili. Kuthi naba abantu abakhonza umuntu. Uphuku wephele emakhanda basingazi ukuthi noJesu umuntu. Wayedla uJesu. Elekele uyise kubazini. Kodwa ngoba wayipiwe leso siphiwo sakhe. Kodwa yena wayumuntu. Njenganathi singabantu. Thina abantu abamnyama ngazi ukuthi siyalinyazwa yini. Into mayifonywe umuntu omnyama siyayeya. Yabona ukushe ngoba umlungu. Ngoba niphinduka kathathu la. Kodwa nizoza la. Wana ngibona ngoba. Ngithi niyayibona lento yenu maNazaretha ukuthi ihlonishwa abantu abaphezulu. Nangu uhulumeni wethu nje. Kuphelele la ekhaya uzobona thina. Anomiyeka kodwa naye. Naye sazi mhlawumbe abantu balanda ngezindlela eziningi. Sethi lo mfana ke lo. Laba bana nje umuntu baneyihluthe ezibovu. Basephatheka kabi ke lo oyinzalo kuNazaretha. Wahamba isikhathi. Sisasamkhulu inyanga yezulu. Naba sebehlangana la ebushini nalo ethi yena ukhonza umuntu. Useyabuza ke lo wasibili wena usula. Awabuza ngamukanga lesikoleni. Ukuthi amaNazaretha abuya kukhuzana ethi ayikathi sasomyeka yini indlela zokulanda abantu. Nobani phelela nibanika umuntu ngamunye ulanda omunye ufika lana egula ukugula okungapheli. Osekuthule inyanga bese fika la ekhaya abusela amafutha nje namanzi bese phila. Omunye ke uthunywa ngabakubo abalele uthulini lomhlaba. Ukuba zobakhozela.
yenqaye umuntu mayithi ufuna bakubo abalelo thini lomhlaba uyazokuze kodwa sephamana nomthetho kaShembe asiphathe kahle lento kaNazaretha. uShembe uyaphilisa. Uyabona uShembe akabathinta abantu noma emthandazweni ukuthi akamthinti. La ekhaya simthinta umuntu. Ishamashumayeli babemthandazela abaloku kubamba ngezandla. Usho umthandazo nje bese indoda iphuma idimoni mayini idimoni uphuma ukufa mayini ukufa. Ngoba basuke becelile bathi Shembe sicela lo muntu aphile. uShembe umoya, uShembe uyinyanga. Thina lasiphilisa umuntu ngaphandle kokumthinta. Abaningi bakade befika la basafika namanje. Omunye kwafika hamba nge-wheelchair ngingamthintanga ngeke umthinte futhi. Uthi umbona ebese iziba nje kusho ngathi ayayona lefike yena. Isiyambe ngasafuna ukusondela kuyona. Ngoba la ekhaya kunengilosi yakhona. Ephilisayo. Uyabona la ekhaya masithe inkosi ibusise wokuthatha lokho. Kuyisibusiso. Noma mhlambe ngibeli iveke ngathi akunikisa abashumayeli ungabozenyeza ungabobona ngathi imbengo azikho kuShembe hey kaShembe imbengo. Ukhulume naye imbengo ubekele ukubekayo bese ukhuluma naye imbengo uthela lokhu nalo nalo. Ngoba noShembe usuke khona lapho uyomukela lokhu ucelayo. Ngibona lento enikhula ngamandla. Sengiyabona lento eyisho baba mkhulu ethi abangawufaka ukompolo endlini yakhe yokugcina. Ufuna ukumila awumboze umhlaba. Namhlanje umhlaba wonke uphelele lapho. Wonke abantu bazogqoka ingubo emhlophe. Umhlaba usuyibonile le ndlela ukuthi ayikho enye ile phela eyempumelelweni nasempilweni. Ngiyacela ke maNazaretha ukuthi laba abafikayo nibamukele ngezandla ezifudumele. Nibenze bazizwe besekhaya. Athi uma efika umuntu engazi ukuthi kubona kuhlalwe eceshini ungagwevi nesicepho usunukule umhlalisi. Ngoba phela uShembe ungobo bonke abamthandayo. Akuyena wena umnotho maNazaretha wabo bonke abantu ngisiphala. Modlo ethandana. Shembe futhi akakhethi balala muntu. Bonke abantu uShembe bamukele. Umuntu bayisafika ekhaya anomamukela maNazaretha. Nimnike nokudla mayilambile. Ngoba nina nibekelwe kona ukuthi nibaduduza abantu. Abasosizini bakhe ibosizini. Niyenze bathokoze. Ngiyabona ukuthi namhlanje abantu baphangelana bangena la. Mihla namalanga. Bangena kulo muzi wala ebusuku. Usho ukuthi uyakhazimula phezulu kwelanga nenyanga. Bazofuna ukuphila sebeyihambile indlela. Ngoba phela uShembe uba ngokugcina uyahamba ufuna usizo. Uthole usizo olufunayo akulona lolu.
Sukunenhlanhla mawuthi uyafika umuntu olaphayo wathi hayi cha lento ngilaphe hamba kusheme. Umuntu olaphayo uhlale efuna imali uvela athi lokhu ubala lokhu. Bese kuya noma yini. Kodwa mawukholelwa kubantu abalaphayo ukholelwa kubona. Kanti into eyisibusiso umthandazo. Amen. Masitangena sibaningi la sisuke sizocela ushebo lwakhanyise indlela zethu. Asithithele amaphupho amabi. Asithithele nezitho ngoba izitho izithele zikhona emhlabeni. Amen. Yenqala umuntu mayefuna ukubona lento kaShembe ekhuluma kabi ngaye. Ukuthi suke kwenze njani. Wakhuluma kabi ngalento kaShembe. Kodwa uShembe uyashesha uphendula ubona izinto zakuhambile kahle. Kanti impilo kaShembe zizekushaya. uShembe banazana akasukeli muntu. Ngoba izitha ziyanda imihla namalanga. Ngoba bona bayibona bengcono kunathi. Bese ndizibuza ukuthi awu manje bayibona bengcono kubena. Babona ukuthi lenqwaba yabantu engaka ezala ekhaya ididekile noma idukile. Nabantu abaduka abasengaduka babani kanje. Abasabonisa into esidukile. Ingakho nje wemana ningahlanganyeli nababi. Bazonikhipha kule ndlela kaShembe. Banifaka endleleni zabo. Kodwa ningabi nabo nababekezelela nje eManazaretha. Sengiphetha ke eManazaretha. Umuntu ekhuluma kabi ngalokhu Nazaretha. Ingabona naye. Ukukhumbula amagama ekhulunywa abanikazi baleli bantu. Bathi noma ngaqhamukile wasiqhamuka kuliphizo. Ithi yekani lento noyeka yona. Iqhubeke kuNazaretha. Uyabona kona isikhathi umuntu angayiboni into athi mayiseyibona into ikungisisukile emahlweni bese imkhanyela umuzi wasebuhleni abaningi lo muzi bawubona emaphusheni belele ebusuku la kusezulwini lethu eManazaretha. Sengiphetha ke bathu kaNkulunkulu. Ake ngibongele laba bacela isibusiso. Laba abashumayeli ababesibhekele lo mhlangano omkhulu kangaka. Bengalali ubusuku nemini. Besibhekela ukuphepha namaphoyisa. Akisho uhulumeni ebesibhekela ukuphepha. Engathi uNkulunkulu akakhulele ezikhundleni eziphezulu benze bayiphethe. Amen. Nalaba abasiklinela ke emahhotela ngithi inkosi zibabusisa. Amen. Inkosi busise ekuzweni. Sizobala inkonzo yethu yamanje ngesibelelo 84. Socela umfundisi uNokwane wasefundana sozisebenzisa isibisa. Inkosi
ukhathazwa yini unyazi undakandaka ubhabhatisa okwanyathikazi ozalo nomoya amakhosi edwaleni nondwayiza umoya egula amabona emagangeni bahlabana ngakuze impili ngesabo ukuzigagula bayitholikova inkosi lapho thingweni nenkosazana umthudula ledoda nomngane behamba bebuya bashone njengesipikile eplangweni dwale eqeqeleni hamba usane zilanga ukhondolo likasasi majola lobuya ngobhabha amadlala benobheka indlovana khona mfasi khona udilike njengobheka abadlala semapepeni amakhosi emefuka ngawudwane nje ngehle inqonto impiko umphunga imaku zimhoha sinjengezikho ebhabaleni uthende losekana ngesibunu ezela wathelele eyithuthu nje bajika amanzi bathi sekanokhozi abasethembezile besekanokhozilohlaleleni besekanokhozi nabasephakamile besekanokhozi nabasegenyezini inhlaba emeyode inhlaba ihlangana phansi ehlukana phezulu ekukulu ekhaza hanyaho ngambokanga kwekabhoko ifuna umzwana bazephanda ukuthi abekhulu okhozi esencinde ishumnandi ngezingesabatha bathi unyazincintisana nobani ngokhozi hambodo ngajubane ledubelene nawo wabo umhlaba lenkosi umhlakazi umqono ezibusisa gospel kwasadoda kwasezulu nokuthi asinkato lafekele inyatha enoqimbi yahlathi ingqindo nogobela kuyena umbuka nethando ziphukani yanuka yini sinda bethatha shilisa umhlengisho ngasibe nosukuyo ndoda kasolezweni bayithathelele njengelula sigidwe esinde sabeka nanti nofashe kafana ngcobo tikade waloba wanje ngesibha umabuli yafisha njengendaqatha inkosi emhlanje amkhulu inohlonze ngiyabe iJephini ithiyo ngobhato umfulana ngamacabo okuthengisa ngamabulo bandaba inkobe shana ubesibazala shembe ehlisa bethi godile hlazi kaphefumuli bamuza umoya okade basashisa semaphepheni semsakazeni obingelela amacala sengathuka semaqaleni obingelelwa ngempako sengathuka sempangane obingelelwa ngasemqolo kungenase emvuleni wathoshothokozela ngenhlamba kungenase enhlambeni kungenase enhlambeni mbikisho manje wabingelela ngamaqala sengathuka semaqaleni wathoshothokozela ngenhlamba kungenase enhlambeni wabingelela ngozamqolo kungenase emvuleni wabingelela ngembusiso njengomuso wakube esibusisweni bheka ifambi yokhothoze emndenini kathini soba singamasa ngezulu umama ongononke bathi bangaka nje bancancisa moya khona saqolule bomqolo esaloko jovilo mohlaha ugemisitano ngesikwenze enkantolo umjaphisana onhlata jele kubika kunamafundo hokitho lapha bhumeza ijele ekuthe wabhuda ngothi ngihlakakazi fihla imbadadake noxhongo kaxhekelemba ujuza basephephandaba inkosi omayivuleli ingxabulela yiyoneyinikela impandla endalazi umekelo omhlaphe nokwethu ngalo mlandi ngentokobalo ukhale ngomnyama kwabakwethu akukhona uvuke nabasephambili unogwagwa sasangene emhlabeni obafundi ngomlazi nangonyezi umnozi usisa nalo maphaso akho dumesetshenziswa isihlanga shawula zeqandula bathiyela abakhanga ezozulwini bawubonge emhlabeni usifuba sineqapho ikukubanene ngemlonyeni ebukuhlaza thuluka David mabuza abakhomalose obengegabeka ingqola bayikhona sasanyathelana inkombi zabantu phezu kwephenana inhlaya siyakhwezisa ubuhlobo bapha nje ubhongela umqolajuba siyazavindelele zonyaze enyokeni ukubuzela isikhohlo sakhe angekho yembezete emjini kusobheda semthetho obasethe ezinhle ithe imbuku yovuko dedeni kwakhokho ayikhambisa ithembile ophamlande sokumisa isikhohlo kwelamaqadi inkohlo zagcina itshe esatshenziswa ngozipho umakade enkatlaba uyadoda bunjengesulu lamaloyo othi ingqobo zaphika othi ingqobo zaduba ekhaya lethu wakaza waphindelela enyokeni bewazonda namakhanda usondelweni kamfundisi ushembe segoli empi yakhathi ukucela nesikhakhane wesoleswe makakamela ukugazeka ukusola iSodoma umhlaba ugembele eGomora umsola lapha phansi njengosopolitiki benyathela isiminya ngokunyana nabavoti kathaza sejazini kuJudu khizana kasimelane kwabetsimbi ezinye mbikisha bobombeke enhliziyo beHuman Rights Commission basabuphiyazi bombo seParliament elala ngabantu efunga ngabantu
alisebusweni bamaphepha njengesakabuli umagalela ngeso amafokazana bedalela ngemshizana ofuna ufusidube wathabela i-community church kwakaduma ubaza kahlaleleni wathi bade sebeshingela ukheziwa ngandlela abheke oswathini emzini futhi abheke enhlangakalasi khuluma kuyahlumba ntasha bekwethula iphoyisa umkhwa kwamajuqula kasi sebeyodumba ngani abahlali besebehlweni abantu njengembhici oyimundlu lothingela imbalamihle sengathi la iphethela owajulelwe inyanga yesizulu ebambisana nini bathe sefika esophelelisa ubungcwele indaba eyashintsha izandla yangaluphafu uqashuni esaqhaphazela uyibamba wayithethela Ahmed Yapi.